Abayikho into engenawo moto ti pick up yakhona sengiphinde nga pick up akade ngisushwa network kodwa ke sesi pick up ile hayi mayingahlupha manje ke network sengavele ngiphindele ku Rocky Ridge sengavele ngiphindele ku number 44 Rocky Ridge Road in Harare sengaphindele ebukhosini kodwa ke hayi siluyile nathi nge pick up yethu phela sinama pick up thina ahlukahlukene I network yona isayihluphela nje kodwa ke sesibhekaphili kuyabhekapha phela yabo bengisachaza ukuthi ngiyabonga abandla kulabo engithi mangikhuluma bese beyangikholwa ngoba kwayimina ngithukile ukuthi ngenza inkulumo enkulu kangaka ngomgqibelo ngithinta amakhosi aphezulu kangaka madoda bese kuthi ngakashaya inshulu sithathu bisiya confirm ephepheni leyo ndaba ukuba kunemali yakhishwa e30 million kukhokhelwa ummeli ngoba ummeli ethembise ukuthi uzolila ngokwezomthetho icala kodwa kwagcina kungenzakalanga and into ekhulunywa nangaphakathi lokho bese kuyiconfirmation yenkulumo yami engayenza ngomgqibelo and isolezo bathulavelela ibhala layithi ba ukuthi kuno30 million owakhishwa waya kummeli ngoba kuthiwa nje akanikeze ichance azamukilo le ndaba ziningi indaba engazozikhuluma mina ngoba nje ngisazoke ngikhulume nje ngoMamkhize uShoni wakampisana uMamkhize ngoba inkosazana leya ibukeka inamandla abaningi bayayibuza ukuthi amandla amangaki wathathaphi cha ngoba ngachaza ngathi nginkosi emhlabeni ngintothe namazulwini ayikho into engakwazi ukuyibona nokuyichaza ngizoyichaza nje leyo probably on Saturday ngizoke nje ngikhulume nje ngoMamkhize nje uShoni yabo ngichaza ukuthi amandla amangaka uwathathaphi ngoba cha yena ke ngiqamba manga unawo amandla uyena umuntu ke loyo ke engacishe ngisho ngithi hayi amandla unawo and amandla nawo makhulu futhi ngizonichazela ukuthi uwathathe ngiphike amandla akhe ngicathi naye le video izohamba ifike kuyena Saturday nje ngo8 kube ngichaza leyo ndaba into ebefuna ukuchaza manje ngike ngezwe nje enye inyanga edumile noma eyaduma esindala ichaza into engekho kodwa yona ithi khona bafethu niyabona bengabe kuzohlajwa ayikho into ebaluleke njengokuthi si understand amathongo ethu ayikho into ebaluleke njengokuthi si understand umsamo ngicela ungakhulumi ngomsamo bengabunga wazi umsamo ungathathi into oyicabangayo bese ufida abantu yona because abantu bazoyenza leyo nto bese beba nenkinga eziphindaphindekile emakhaya abo kanti umsamo ubalekile niyabona bengabe kuphilwa akulingana noma kuphilwa mangabe kuphilwa khona abantu othi mawubanikeza ijuba bajabule bathi babulele khona abantu othi mawubanikeza ugoloko kuumsebenzi Sminoff bathi ubabulele khona abantu othi mawubanikeza iJameson bathi babulele khona abantu othi mawubanikeza iBlack bathi babulele khona abantu othi mawubanikeza iAce bathi babulele khona abantu uyabo kuhlukene ngama level empilweni nje bafethu ngicane ngiqasele lento kuhlukene ngama level njengoba thina isiphilayo si understand lento yama level wokuhlukana kwabantu ukuthi khona abakule class khona abakule class khona abakule class iclass neclass okulona lihambisana nesimo sempilo siphilayo lapho nesimo sama challenges okuwona nesimo futhi sento lapho oyidlayo yabo uyabona masikhuluma ngomsamo kufuna si understand ukuthi idalwa zethu eseyilele phansi azilingani idalwa zethu khona abantu abadlule emhlabeni bezingane kodwa still bayidalwa zethu khona abantu abadlule emhlabeni bafethu bengenamali kodwa still futhi bazidalwa zethu khona abantu abadlule emhlabeni benemali eningi yabo understand ukuhasilisha understand ukuvula uyabo khona idalwa ezima level angafani khona idalwa ezisezingeni ephezulu kakhulu uzokhumbula ke khona idalwa ezizeyifaniswe kuthi makubonakala inhlwathi thiwe nampa abadala befika kunenhlwathi kuthi makubonakala inyoka kuthiwe iyekeni abantu abadala kuthi umuntu bethi ngathwasa athi umuntu ngathwasa ngangena ezizibeni ngaphuma nenyoka enye level leyo yabo uma ngabe ke mfethu uzohlaba uhlukanisa ngama level mawuzohlaba ngama level khona ilevel ekwi entry level la usuka khona usacela awunalutho esandleni yabo usacela awunalutho ucela ngani mawungenalutho uyacela awunalutho ufuna itoho ufuna umsebenzi ufuna uyabo uyacela ucela ngenkukhu awunalutho ngikhuluma ngomuntu mina owi entry level
inkukhu hayi ukuthi inkukhu ubika ukuthi ubika inkukhu uyacela ngokwezinga lakho and mawucela ngenkukhu engininikeze wisdom iyonyaka mfethu uma uyipracticeile ngoba ngibonile kunabalandeli babaningi athi umuntu King Bhaka ngisebenzi King Bhaka into zami zimnyama iKing Bhaka kunje ngicela mina mfethu ufunde ukuba ne-rhythm iba understand lento yama stages ungatatazeli ungaxofa empilweni yabo inkukhu yokucela from the entry level nina bakithi imina uBhaka wakanzama anginalutho esandleni kodwa njengoba ngikhuluma nani ngiphethe nansi inkukhu igazi leli yabo ngiyacela ngiyanithembisa yezwani abantu abadala abakubusisi ngoba ubenzele into enkulu bakubusisa ngoba bathembise into ozoyenza ngale nkukhu ngiyanithembisa njengoba nginenzela yona engase ninginike umsebenzi ngisebenze ngizophinda nginenzele futhi inkukhu enye kodwa ngicela ukunithembisa ngizonenzela nani nginikizeni sebezosuka abadala beyokufunisa umsebenzi mfowethu ngoba yindaba ukhulume kahle nabo wabathembisa uzowuthola umsebenzi ngiyakutshela imistake beke wawuthola umsebenzi bese uyakhohlwa ukuthi ngenkathi ucela enkukhwini uthebeke wawuthola umsebenzi uzophinda futhi ubenzele inkukhu once mistake wathola umsebenzi umholo wokuqala wangayenza into oyithembisile sekuzobhedala the rest abantu abaningi bashayeka lapho empilweni mfethu ushawa ithembiso ozenza bese ungazifezi kungcono umuntu ungamthembisi kunokuthi uthembise umuntu kanti into okuyenza mfethu makufika umuntu kuwena waboleka imali mawazi ukuthi ngabe umnika imali ungamthembisi ngoba once wathi umuntu ukhululeka makuphela inyanga ngizokunika le mali oyifunayo uyaqala umuntu aqaqeke ngoba yini khona ithemba lithembile sizoqala nini stress bengabe ungasamniki umuntu lento oyithembise yona mfethu mengabe umuntu esifazane uthandana naye musu kumthembisa ukuthi ngizoyaqini ngo-October ngoba once wathi ngo-October ngizoyabolobola kini uzoqala abe free ulindo October akakwenzela noma yini mawusushaya u-October usayi kubo uzoqala kakuhloniphi ngoba yini uthembisa into oqeda ungayenzi beke bathembisa idalwa ukuthi makokhona imali oyitholayo khona into ozoyenzela idalwa uzoyithola imali guarantee beke wayithola imali awusazenzeli izidalwa zizoyivala leyo nto yabo ngichazela ngenkukhu because ngizwe omunye umuntu engimhloniphayo empilweni engazi ukuhlakaniphile echaza imbudane nje ngeindaba zokuhlaba uyabo uyahlaba uyacela ngenkathi ke sebekunika umsebenzi uyawuthola umsebenzi uyayenza inkukhu mhlambe uthola umsebenzi okuholela from 0 to 5000 uyayenza inkukhu yabo bese uyabathembisa ukuthi sengifuna umsebenzi engizohola from 0 to 10000 mangahola from 0 to 10000 sewuthini kubona hayi ngizonenzela nje inkukhu ezimbili zokujabula ngoba sengihola from 0 to 10000 bese uyabanika futhi ukuthi mangahola from 0 to 30000 for instance ngiyonenzela imbuzi uyabagaxelisa ke lapho ke kodwa nawe ibuzama ke manje ukunyusa ulwazi lwakho ibuzama ukuxhumana nabantu abarelevant ibuzama nawe ukuba capable ukuthi wenze into engakunika iprofit noma engakunika umsebenzi ungaholela ungasho ukuthi mfethu uno grade 9 kodwa uthi ufuna umsebenzi wohola u30000 ingqondo ayihambisane nezinto ezifisayo musu ukufisa into enkulu kodwa ingqondo yona ithi ngimncane mina ingqondo mfethu bengabe ingane ifunda ugrade 1 nomqondo wayo usuka uka grade 1 ingane mayisithi grade 2 nomqondo wayo uka grade 2 mayizosuka ingane from grade 2 iye ka grade 7 iziba le challenge ingane nomuntu ngokunjalo mfethu musa ukulala uvuke uthi ufuna ukuba ukwenza 100000 kodwa umqondo wakho uthi ufuna wenza 1000 mangabe wenza 100000 nengqondo ayilingane no 100000 umqondo nendlela yokukhuluma ayilingane nomuntu ofuna ukwenza 100000 ungathi mawusangena la uvela uthuka inhlamba angenasidingo kodwa uthi ngelinye ilanga ufuna ukwenza imali esile imali ayihambisane nokuba discipline and decency ifuna kuhambisane uyabona because imali uyithola ngoba wena yourself udiscipline bese wazi story sakho imali leyo so nokuhlaba futhi uma ngabe usabi level yokuhlaba inkukhu uhlaba inkukhu uzo upgrade masu level yokwenza imbuzi
from 0 to 10,000 bekuyinkukhu. From 10,000 manje usuyaphezulu ku20 sewenza imbuzi. And uqale unyuka umholo. Mawunyuka umholo sewuhlaba imbuzi ke. Imbuzi eyok-upgrade guys. Eyok-upgrade imbuzi. Hayi ukuthi imbuzi yenzelwe idalwe nje. Imbuzi yok-upgrade ukuthi imali bazali bami, imali bobaba makhehla eninginika yona ile level. Ngeke mina ninginika imali enkulu kodwa mina nginenzela inkukhu. Seyi level yembuzi. Mayisisuka embuzini inyuka ithi 100,000 and above sewenzela inkomo ke. Sewenzela inkomo. Kodwa ngoba abaningani uma ubenzela inkomo ngoba waqala enkukhwini awuqali ngenkomo usuhola ngempela ke inkomo. Ngeke ngimbone umuntu mina athi ngasebenzi umuntu kodwa athi ufuna ukwenza umsebenzi wenkomo. Izothenga ngani inkomo ngasebenzi? Uzongena esikweletini uyothenga inkomo? Mfethu awuphunyeleliswa ukuthi wenza umsebenzi. Uphunyeleliswa ukuthi into oyithembisile uyayenza. Khona umuntu ongahola 15,000 ahambe ngemoto kodwa enhle entshantsha. Kube khona umuntu ohola 20,000 angakwazi ukuqualify for imoto. Lo hola 15 okwazi ukuqualify indawo ingoba isikweletu asithatha se-cellphone usikhokhele ngokuthembeka. Lo hola 20 ingoba isikweletu asithatha se-cellphone akasikhokhele ngokuthembeka. Shuthi ukuthembeka entweni oyishoyo noyibophezela kuyona ikona okuletha impumelelo yakho. Kodwa ungathembeki entweni ozibophezela kuyona, ungathembeki emshadweni wakho, ngawubhidliza umshado. Ungathembeki emshadweni wakho. Ungathembeki enganeni zakho, kungazimislead ingane lekhaya. Ungathembeki endodeni yakho, ingakulahlekela indoda. Ungathembeki kubantu bakini, ungathembeki kubaphatha emsebenzini, ungalahleka umsebenzi ngokungathembeki. Empilweni it's all about ukuthembeka entweni oyibophezele kuyona. Ungathembeki kwisinqumo osithathile, mzwane uthatha amandla owathathile ngendlela yakho. Bayazi abantu abaningi abathwalile bathola kwathwaleka. Unikwa imigomo mangabe kuthiwe njalo ngonyaka thembeka hlaba, kumele uhlabe. Once wangahlaba uzoshona phansi. Impilo bafethu ngiyanitshela mina iphethwe ukuthembeka. Ngoba bayangixaka mina abantu. Abantu bafike basho bona. Bathi abantu idlozi lami liyaphila. Izithunywa zami ziyaphila. Abantu bakithi mina bangigadile bahamba nami. Kodwa labantu bakithi bakugadile awu understand ukuthi badla nini badla kanjani. Awu understand. Wazi ukuthi abantu bakini badla ngoba nakho useyinkingeni wena ukhombulile ukuthi ushawaze inkinga kumele uhambe uye kocela. Bafethu asiyekeni ukukhumbula abantu abadala ngoba seyinkingeni. Abantu abadala ngoba ukhumbule ngoba uthembisile ukuthi ngoJune ngizonenzela itiye. Ake unenze itiye mfethu ungenazi inkinga. Uke wenza itiye. Ngenkathi wenzela abantu bakini abalela itiye. Bona bayaphuma bayokufunela okukhulu ngaphezulu kwalokho ngoba bayabona ukuthi mabe kunikeza into wena ubuya nento ufika uthembe kubaniki. Manje inkinga yabantu abamnyama balinde ukuthi babe seyinkingeni ukuze bakhumbule amathongo. Abantu abamnyama balikhumbula ithongo makusahamba kahle. Ithongo ukukhumbula ngoba sekubhede ithongo. Lento ngisho ngoba mina umsebenzi wami ukuthi bengabe ngisiza umuntu angiphakamisa idlozi lakhe. Angifuni ukuphakamisa idlozi kwadlozi bangiliphakamisa lithi isilahlile ingane yethu for 3 years. Ayisazi siphila kanjani. Ayisazi. Ngoba idlozi alidalelwe idlozi ukudla ama-rice ney'mpuphu ekhishini ntshontsho oflower. Iy'lwane ezenza leyo nto. Idlozi lilinda wena ukuthi uliphakele idlozi. Ngoba idlozi liyalawuleka. Lilinda wena uliphakele. Bengabe ungaliphakela idlozi liyahamba lidle emizini yabantu. Enkathi abantu bebiza amadlozi abo naku nomuntu wakini umuntu usenkashele la. Masithi hayi ke sekuyadliwa manje sebeyahamba bayotapa nabo emizini yabantu. Enkathi abantu bememeza amadlozi abo lapha yana. Uthola idlozi lakini alisanibusisi lekhaya lambe limpapa nje lifuna ngoba lekhaya alazi lo dlanini. Mfethu umuntu ophilayo uyazi ukuthi ngizodla ekseni ngidle emini ngidle ntambama. Umuntu ophilayo kodwa amadlozi anwakhumbula adlanini amadlozi. Amadlozi niwakhumbula banixakekile amadlozi. Xakeka uzobona iba seyinkingeni shayisa imoto xoshwe emsebenzini uzobona umuntu khekhe uyapi ngiyolungisa umsamo nembuzi yini kwaleyo mbuzi akasena mali kanti qala kahle mfethu wazi ukuthi mina makuphela inyanga idlozi lami ngilenzela isithebe sami senkukhu. Idlozi lami selingibusise ngokwanele makuphela inyanga ngilenzela isithebo sesikaphu noma isithelo isithebo sembuzi. Igrade efanayo isikaphu nembuzi.
Isesikapu noma yimbuzi. Hayi idlozi lami liyangiphakamisa senginamathenda ngihlaba amamiliyoni njalo makuphela 2 years ngilenzela inkomo idlozi lami liyajabula. Umehluko mangenza inkomo ngiqhamuka nokuthi ngizothi ngenzani. Ngikhulisa ingane, ngivula umuzi, ngibonga imoto, ngikhumbula ubaba. Awihlabi inkomo ungacabanganga ukuthi kubantu uzothi wenzani. Uqhamuka nomqondo yini na hayi bengikhulisa izingane zami hayi ngimulisa ubani hayi ngivula umuzi hayi ngenza umsebenzi kababa ngenza umsebenzi wani. Uqhamuka nomqondo ozowusho ukuze abantu bangathuki ukuthi uhlabelani kade uhlabile last year uyahlaba futhi. Uqhamuka namaqhinga qhinga yabo hayi ngithenga umuzi omusha yabona ngizojabula ngizobonga umuzi ngizobonga imoto kodwa ubuyihlabela. Abantu uqhamuka nomqondo onjalo kubona yabo. So ingake ngithi bandla mina ngiyacela bandla umuntu bengabe ngazazi lento yozimsamo. Umuntu angasitsheli into yena engamsebenzelanga athi abantu abayenze. Abantu ngicela bafunde ukuthi kuyakhulwa empilweni. Mawungenalutho ngikhona mina. Qala nje kahle ukhulume nami ngizokufundisa. Qala kanje enkukhwini. Guarantee umfethu uzosebenza nawe othi awusebenzi. Engathi usenza inkukhu zicheck ukuthi emqondweni uwetha malini. Ngoba la lemqondweni uwetha something la. Umuntu nomuntu akayibuza ukuthi mina ngengqondo yami nokuhlakani bami ngiwetha malini mina. Ake uyibuze mfethu ukuthi uwetha malini ngengqondo yakho. Khona abantu abangazazi bawetha malini. Khona abantu abazi ukuthi ufuna basebenzele abanye abantu ukuze babe right. Uyabo? Kufuna omunye umuntu enye ingane yabantu iqhamuke ne-idea ye-business. Wena usuyothi ngicela umqashela mfethu kule idea yakho ngicela umqashi. Khona abantu abaphelela lokho ukusupport ama-business abantu. Ma usupport ama-business abantu usupporta ne-business lakho. Ukuba capable kwakho kuveza nini? Ngoba vele ma usupport into yomuntu mzwane iwa into yomuntu iyowa nawe. Kanti eyakho into ifuna wena ube strong eyakho into. Ifuna wena ube strong eyakho into. Manje abantu they rely to somebody else to think and come up with something. Then wena usuyafika ukuthi hayi ngizokusiza nginike noma u3000 ngenyanga. Ngampela lemqondweni wakho uwetha 3000 ma uyicheck. Noma uwetha 2000 noma uwetha 5000. Umuntu nomuntu akayibuza uwetha malini. Kodwa ngithi mina kuwena ungayithembisi into ongeke uzuyenze. Umuntu befuna imali yakhe kuwena. Ma uthemba mfethu month end uzokubuyisela. Muniki imali yakho ngoba wakuboleka le mali. Musa ukuthembisa umuntu ukuthi ngizokunika month end imali yakho ube wazi kahle ukuthi na month end ngeke uzumnike ngoba ngenkathi ungasamniki sewumthembisile useze wayitshela wazi wabala ebala based lento umthembise yona. Uma ungasamniki sekulimala izinto eziningi ke emva kalokho. Ungayithembisi mfowethu into engekho. Mangabe uhlaba understand khona inkukhu khona imbuzi khona inkomo. Khona inkukhu khona imbuzi khona inkomo. Inkukhu ine level yakhona. Imbuzi ine level yakhona. Inkomo ine level yakhona. Ngokunjalo noma kuthiwa wenza umsebenzi wenkomo uqale wenza inkukhu mhlawumbe ngolosithathu. Wenza inkukhu ngolosithathu idliwe ngolosithathu ebusuku ilale idliwe ngolosine. Ngolosine uhlaba imbuzi ilale idliwe ngolosihlanu. Ngolosihlanu ebusuku uhlaba inkomo ilale idle umgqibelo itebhisi onyukile kuzona lezo. Waqala enkukhwini wezembuzini nami. That is why mayohlaba inkomo uqala la waqala khona enkukhwini uzembuzini uzenkomeni wenzela amathongo. Namathongo lento yakhona ine sequence. Yabo ine sequence right. Suka la uyila. Hamba kanjalo impilo. Ngelinye ilanga uba sithabathaba somuzi ube nenkukhu, somuzi ube nenqwaba yemoto ube nayo yonke into ngoba into zakho uzenza ngendlela. Bafethu ayikho into empilweni ebaluleke njengokuhlela into yakho. Ayikho into ethi velala uvuke uthi hayi ngenza umsebenzi wabadala. Ubenzela nabadala hayi ngiyabahlabela. Umbuzo uthi uzophinda ubahlabele nini? Ngoba mawuhlaba imbuzi namhlanje angimtshela into engayazi namhlanje mina. Ngiyamtshela ke mina ngikutshela gcwala wena onyanyawo futhi fokofo la. Mawuhlaba imbuzi akuyona le mbuzi uyihlaba manje ezokwenza uphumelele. Tshola mina King Bhaka namhlanje. Mawuhlaba imbuzi namhlanje ihlaba imbuzi izodliwa amathambo khona aye somewhere igazi liye somewhere ngoba angibaza abantu noba baya understand ukuthi amathambo anendawo yawo igazi indawo yayo inyama indawo yayo. I understand abantu angazi ukubaleka kwenyama mabehlabile bayakwazi yini. Inyama ebalekile inyama ngoba bengasa ingakhona inyama bazokuhleba labantu abafikile bethi balambile
bethi balambela babusanga bazokuhleba nje bakuphendula uzilo ngomsebenzi wakho abayitholanga inyama. Abantu understand ukuthi igazi bayaqonda yini ukuthi igazi libaluleke kanjani. Bengabe ungaqondi igazi libalulekile hamba eBhayibhelini uzowezwa amakhola ethi sahlanzwa ngegazi lemvana athi sihlanziwe ngegazi la Jesu. uJesu eBhayibhelini akukhulunywa ngento eziningi kukhulunywa ngegazi. Ngegazi. Mawungakwazi ukubaleka kwegazi mfowethu spiritual awazi lutho. Why eBhayibhelini likhulunywa ngegazi? Ingoba iBhayibheli li more spiritual. That is why kuthiwa igazi. Abanye baze baphuze amawayini esontweni bathi hayi siphuze igazi lika Jesu. Igazi la Jesu indaba inegazi. Mawungalazi igazi kodwa uhlaba awazi fokhona mfana uyohlupheka la ukuhlaba kwakho lokho. Uyabo? Bese kuzobe ithambo. Mawungakwazi ukubaleka ethambo ngeke mina. Mawungakazi ukuthi ngisho umuntu wakini angafe yisosha kodwa after 50 years ashona ngethambo angatholakala ukuthi ubani. Mangazi ukuthi ithambo ilona eliphethe iDNA awazi fokhona lapho. Ithambo iwona mvula ndlela. Igazi liyaphaka, inyama iyaphaka, ithambo livula indlela. Ithambo livula indlela. Ingakho umuntu noma eshonile uzumzala ekhala ethi angisatholi ngisho ithambo lakhe. Ithambo ikuzimalana. Abantu abayazi lethi ngishoyo. Abazi abantu badla inyama, amathambo bawaqhibe lapha ukuthi agqitshelwane futhi abazi. Igazi gcina lidliwe izinja igazi. Dliwe izinja. Inyama itshontshwa ihlobo kusika ijumbane, ntshontshe ihlobo inyama zambe nayo ihlobo, ungazi nazi ihlobo ezikwazi untshontsha inyama kangaka yindaba. Kanti kungcono masophiwa isihlobo futhi mawusinika isihlobo ungasiniki inyama enethambo. Sinike isicubu, sikele isicubu sahambe siyodla isihlobo. Futhi usikela ngoba sebedle bonke abantu banela bese uyasikela isihlobo. Hayi abantu abakaneli ihlobo seyisika inyama bazolamba abantu emcimbini ngoba akujatshule la emcimbini before uthwale uye kodla kwakho. And ngicela mawuzoya emcimbini womuntu uqinisekise ukuthi kwakho ekhaya ushiya uhlabe noma inkukhu ishiya ibila uhambe kuyodla inyama lapha. Ukuze zazi idalwa zakho noma uhamba nazo uyodla ukuthi bayiqeda ukudla ikhona futhi into eshiwe ekhaya ukuze zingagcini zithwebeleke idalwa ngoba idalwa zithebeleka kalula bengabe zingasadli la kunomuzo ekudliwa njalo kuona ziyahamba ziyohlala khona njengenja owabona inje kamakhelwane bengabe kudliwa njalo lekhaya igcina ihlala lekhaya kanti ilandele ukudla okudliwa lekhaya. Idalwa zifana nemimoya ziyashesha ukuthatheka nokuthwebuleka zifuna usila. Mangabe kunomcimbi uyakuwona tshela izingane ezibulala inkukhu la uyishiya ibila noma uyishiya ilenga uthi mawusudle lapha kodwa mawubuya kungena kwakho isisu nedawala zizokufuna ukudla zikwala ngaphakathi. Umuntu ongahlelekile mawungadla emzini womuntu usuthe qedwe ufike kwakho ungabusadla uthi ngoba udle emzini womuntu idla usuthe emzini womuntu kodwa mawufika endlini kuyadingeka ukudla kwasendlini ngoba khona idalwa zalekhaya ukuze kucace ukuthi nalomuzi ushushu. Yabo. So ngicabanga ukuthi le ndaba leyo yokuhlaba ngiyayigoqa namhlanje indaba yokuhlaba ngikhathele mina labantu abenza into abangazazi. Kuhlatshwa inkomo ezu10 uthi uyalandela yezani inkomo ezu10 understand. Okay ke senihlabile ezu10 noyihlaba nini futhi ezinye abazi bohlaba nini. Ukuhlaba inkomo ezu10 uyazikhaxelisa lapha. Uyazikhaxelisa ngoba kusho wena usuku 11 yokuhlaba inkomo ezu10 mzwana uhlaba ngelinye ilanga funa wenze sibe 11. Awukwazi ukuhlaba 10 manje usuyahlaba next year sewuhlaba 3 uyehla nje lapho engathi wehla namandla akhe azokwehla kodwa mawuhlaba 10 ngokuzayo abe 11 ngoba uyakhula ngalokhuya akube u13. Yabo akube u13 futhi niyeke bafethu ukusiphilisa ngesidala umema umuntu kanti umuntu omemayo understand ukuthi udlani. Abantu bamanje bayayitshela abantu bamanje mawumema umuntu manje mfethu mbekele ibhodlela mfethu elibizayo umuntu mbekele mfethu connect umuntu mbekele mfethu iblack umuntu mbekele iJameson hayi ukuthi umema umuntu umbekele iSmirnoff nobhiya. Ayikho leyo nto. Understand ukuthi ubani ommemayo umbekeleni into ezomjabulisa. Awukwazi umema umphathi wakho la qede uzothi hayi ungancenga ke la kweSmirnoff ungancenga la kweSmirnoff bafethu kodwa niyathanda ukuzimoshela nini izinto zenu. Yabo bese uthi umuntu hayi umsebenzi wami awuhambanga kahle. Umsebenzi wenziwa wena ukuthi uhambe kahle futhi wenziwa wena ukuthi ubhede. Mozo umsebenzi bese umema idaba ezingenangqondo uyabo ziyafika ziyalwa la sekukhuzona nazo manje kwenzakala emsebenzini uyonakala. Mawumema umsebenzi
labantu laba abahluphayo nabakhonza ukulwa abahlale laba bazogadwa khona kuthi makukhona ovusa umsindo kuthiwe wena usungahamba ahamba umuntu axoshwe nje usungahamba wena usuyahlupha usungahamba nomunye abone ukuthi mangihlupha ngizoyibona indlela yabo. Ngiyacela bandla bengabe nihlaba bafethu ngicela please manihlaba ningawenzi wrong. Ngiyacela manihlaba yonke into eniyenze ngendlela ngoba and idala zibalekile and ungathi mawuhlaba manje ungabi nayo idea ukuthi uzohlaba nini futhi. Igama kuBhaka Isibonganzama. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much.